Angibingelele emini yentambama dadewethu okhulumayo uBheki Thwala umeya womkhandlu wasoBhongolo. Angikhuleke emakhosana akithi aseNdlunkulu izinduna zamakhosi njengoba usubuzile ukuthi senzani namhlanje ngosibona silapha ku-7 endaweni yaseSithambi. Sihlangene-ke lapha na wonke ama-government departments ikakhulukazi Human Rights Commission la zovuselela khona noma ukuzokhumbuza abantu ngosuku lomhla ka-21 kuMarch ukuthi usuku lelo lwamalungelo ethu njengabahlali base-South Africa. Yingakho nje ubona kuphithizela la umkhandlu wonke ama-department kahulumeni akhona sibuthene sonke la kuzokhumbuza umphakathi wakithi ukuthi lolu suku okuthiwa umhla ka-21 kuMarch okuyi-Human Rights Day kungani lwaba khona nanokuthi amalungelo ethu njengabantu abangabahlali balapha kithi eSouth Africa angakanani nanokuthi fanele siwacikelele ukuthi ngaso sonke isikhathi awacindezeleki dadewethu. Mhlonishwa sizwile la kukhulunywa ngokuhlukunyezwa kwey'ngane abesifazane ngathi siyazi nabantu besilisa bayahlukumezeka. Mhlawumbe njengoba kulungiselelwa usuku lwamalungelo ikuphi ongakusho konke umuntu olalele nobukayo njengamanje? Njengoba sikhuluma manje abahlali bonke abakithi lapha oBhongolo namaphethelo nabazobe bebukela ngikhuluma la silapha-ke thina njengomkhandlu egameni lomkhandlu wasoBhongolo asikugqugquzeli nakancane ukuhlukumezeka kwabantu besifazane nentsha. Yingakho ngibona kapha besihlangene sonke negenge ekade ihambisana nokuthi ithunywe indlovukazi indlunkulu wakithi lapha oBhongolo kaMdolomba ukuthi nabo bazoba ingxenye yokuthi naye ngelinye lamalanga uyafisa ukuthi azoba nosuku la azokhuluma khona nesizwe samakhosi ngaphansi kwesilo samabandla ukuthi abahambisani beyindlunkulu nokuhlukunyezwa kwezingane nokuhlukunyezwa kwamalungelo nje ethu sonke singabahlali balapha kithi eSouth Africa. Nathi-ke egameni lomkhandlu sihambisana nabo lokhu abakushoyo ukuthi asivumelani neze ukuthi amalungelo abantu acindezelwe. Okokuqala abantu besifazane bahlukumezeke, izingane zethu zihlukunyezwe. Sizoqwashisa komphakathi ukuthi phansi ngokuhlukumezwa kwabantu besifazane nangokuhlukunyezwa kwey'ngane ikakhulukazi nasemakhaya nathina abantu besilisa abangobaba sithi nje masingahlukumezani sisonke asiphathaneni kahle sibe munye. Mhlonishwa sesiyivalela khona lokugcina ngathini? Ngizothi-ke kumphakathi wakithi oBhongolo namaphethelo nababukayo nabalaleli emakhaya asibambisaneni ukulwa nesihlava esibi sokuhlukunyezwa kwey'ngane, ukuhlukunyezwa kwabantu besifazane, ukuhlukumezana nje sisodwa. Masibambaneni sibe munye ukuze sinqobe ngoba siyasho isiqubulo sethu sithi siyonqoba simunye egameni lomkhandlu wasoBhongolo. Kanjalo-ke namalungelo abanye abantu awangacindezelwa noma uwenza ilungelo lakho malingacindezeli elami ilungelo. Masibambaneni ukuze sinqobe. Ngalokho ngithi-ke umsakazi siyonqoba simunye. Okay, asibonge igama lami nguThemba Ngwantshangase, Ward Councillor walapha eWard 7 ngaphansi kamasipala wasoBhongolo. Siyabonga nje kakhulu usuku lanamuhla it's a Human Rights Day la kuhlangene khona ama-department Human Rights Commission abalisana nokuhlukunyezwa kwabantu besifazane ney'ngane okuyi-GBV kunomeya womkhandlu oBhongolo nami ngikhona njenge-Ward Councillor. Ngosuku lanamuhla ila sizofundisa khona sizochazela umphakathi amalungelo awo njengoba sazi ukuthi eSouth Africa uMarch 21 March ilanga la ubungazwa khona amalungelo abantu. Thina-ke njenge-Ward 7 nosukuma sakhe wala eWard 7 silenze lo suku kwaba usuku lanamuhla ngomhla ka-19 la bekuhlangene khona onke ama-stakeholders kufundiswa abantu nama-department ekhuluma ngey'nhlelo zawo ey'khulumisana namalungelo abantu. So nje bekumcimbi nje omkhulu esibongayo, sibonge iWard Councillor, sibonge usukuma sakhe, sibonge usihlalo we-War Room okungumkhari, sibonge nje nabo bonke esisebenzisana nabo nawo wonke ama-department esisebenzisana nawo njenge-War Room yalapha eWard 7 ukuthi bakwazi ukube ingxenye yalo mcimbi wanamuhla. Siyabonga nje kakhulu ukuthi uhambe kahle esethemba ukuthi njalo njenge-ward sesiyifundisile ukuthi njalo uma kunama-program athinta abantu noma athinta umphakathi asekhalendeni sizokwazi ukuthi siwenze lowo mcimbi leyo. Njengoba siqeda nje Human Rights Day sizolungiselela uJune 16 nakhona sesivumelene sahlala phansi njengebuholi beward ukuthi cha asibe nawo umcimbi okhulumisa intsha. Lo suku lwentsha sikwazi ukuthi nalo kube khona esikwenzayo. Neminye-ke nje imicimbi esekhalendeni yase-South Africa akube khona esikwenzayo singahlali njengobuholi ngoba thina njengobuholi yithi esibhekele umphakathi okufanele siwuqoqe sikwazi ukuthi sisebenzisane nawo. Siyabonga. Mhlawumbe sesiyivala mhlonishwa siyazi ukuthi njengoba kusuku lamalungelo abantu besifazane banamalungelo, iy'ngane namalungelo, ogogo nabantu besilisa banamalungelo and siyazi ukuthi wonke umuntu kule nhlaka esengiyivalile bayahlukumezeka. Mhlawumbe kuphi ongakusho konke umuntu olalele nobukayo njengamanje? Wonke umuntu unamalungelo, yikho siya sithi umuntu ilungelo lakhe funa aphinde ehloniphe nelungelo lomunye umuntu. Wonke umuntu unalo ilungelo kodwa kufanele ilungelo lihambisane nokuhlonipha abanye abantu.
Akungabi nje ukuthi umuntu ebesethi unelungelo lokwenza into kodwa engasahloniphi ilungelo labanye abantu. So wonke umuntu unelungelo eSouth Africa, kodwa into ebalulekile ukuthi siphinde sihloniphe amalungelo abanye abantu. Ungaba nelungelo lokukhalaza ngento ethile uvala imigwaqo, kodwa phela funa wazi ukuthi nalabo abasebenzisa imigwaqo banelungelo lokuthi behambe ngokukhululeka. So nje amalungelo ethu kufanele ehambe ehloniphe nawo abanye abantu amalungelo, ehloniphe nabanye abantu. Siyaqinisekisa nje ukuthi abantu as much as benawo amalungelo kodwa bawahloniphe amalungelo abanye abantu abakhona eSouth Africa nabaphilisana nabo. Thank you for your time. No, siyabonga kakhulu kubabukeli ababukela lo mbukiso njengamanje. Ngibingelela kakhulu kwi-media Mnisi, kwi-Naledi Mnisi Media Production. Ngibingelela kuMaputaland. Igama lami nguSifiso Ngwakwamdletshe. Ngiqhamuka kwi-foundation kaNdlunkulu as a stake and holders project manager wakhe. So uNdlunkulu une-foundation ebizwa ngokuthi Isizowakha okaZulu Foundation. So siyazi kakhulu mangikhuluma ngoNdlunkulu ngikhuluma ngomkaNkosi okuNdlunkulu okaMyeni okumdolomba Zulu. Obekade ecaca ngoNovember, abaningi bazokhumbula kanjalo ngoba abaningi isilo nkathi sicaca ngoNovember mhla ka-9. So le foundation inhloso yayo yokulekelela kakhulu isizwe sikaZulu, isizwe sesilo, isizwe sendlulamithi ukuthi sikwazi ukuthuthukisa abantu abasha, abantu besifazane, zingane, kahle umphakathi wonke noma isizwe sonke kanjalo neNingizimu Afrika yonke. So inhloso yakhe ufuna ukuthi akhe uZulu, ubuyele lapho uZulu uhlonishwa, ubuyele uZulu ngoba waziwa ngenhlonipho, uZulu waziwa ngokuthi kuqala wawuphilelana ukuze kuzogwemeka izinto eziningi ezenzeka emakhaya, indlala, amathuba emisebenzi, i-GBV la khona sibona abantu behlukumezana emphakathini. So ufisa ukubuyisa ubuntu, abantu besizane, abantu belekelelane kakhulu. So njengoba silana namhlanje eNcotshana kodwa endaweni yasoPhongolo ku-Ward 7 sizo-introduce uNdlunkulu uhamba enokha kubantu abangakwazi ukumelekelela for ukusiza abantu bakaZulu noma ukusiza abantu besilo ukuze bekwazi ukuthi beyithuthukise, beyisebenze noma bekwazi ukuthi bephilelane. So nalapha sizoba sizo-introduce enye yama-companies noma enye i-partnership yakhe ayitholile ezokwazi ukuthi yenze i-awareness ye-GBV la oPhongolo namaphethelo. Wonke uPhongolo ama-ward awu-15 oPhongolo suka ku-Ward 1 esigodleni sesile emashobeni kuze kuyofika la ku-Ward 15. Sizobe sihamba sigijima senza lento ekuthiwa i-awareness. Sobe sigqoka ama-t-shirt sihamba sigijima wonke ama-ward ukuthi sikhuthaze abantu ukuthi abahloniphane, bewuZulu, bethandane, besebenze ngokuyikhandla ukugwema indaba yendlala, ukugwema yazi ukuthi indlala ibangula igcina nayo idala i-GBV indlala ekhaya kubanga upholo wengane efrijini. Kodwa sifuna ukuthi umuntu uma ukuthi ekhaya kukhona into abayenzayo usebenzi wezandla bekwazi, onekhono lokubaza akabaza, onekhono lokulima akalimi, onekhono lokwenza something ethize izandla akayenzi. So uNdlunkulu-ke inhloso yakhe yokwakha le foundation ukulekelela isizwe sesilo ukuthi sikwazi nendlulamithi kakhulu iyakhuthaza kakhulu abantu abahloniphana, abantu abaningi. So wenza ufeza iphupho lesilo uNdlunkulu njengoba sazi ukuthi uNdlunkulu wesilo esikhona indlulamithi yamakhosi. Sesivala mhlambe mhlambe sesivala ikuphi ongakusho ukuthi sizwele kuthi uNdlunkulu she's against indaba ye-gender based violence. Sesivala sizwile ukuthi ama-cases e-gender based violence oPhongolo maningi kakhulu. Ushilo wathi about 30 ngosuku bekhulumela inkantolo, they go up to 5 and something, I don't know, per month. When ikuphi ongakusho sesivala ngayo-gender based violence? uNdlunkulu kakhulu uthema ethola naye le mbiko eshiwe enkantolo. uNdlunkulu unalo ulwazi layo, unalo ulwazi lokuthi ePhongolo une-gender based violence is very high njengoba sizwe nje ukuthi ama-case within uFebruary kuze kufike manje awu-more than 400. So ngicabanga ukuthi uthe uma ebheka uPhongolo ngendlela okwenza ngayo izinto ilento afuna ukuzoyenza ingakho ehambe wayongqongqoza lapha kwaSitha wangqongqoza kwi-DC Academy ukuthi ayisondele izolekelela kakhulu umphakathi wasoPhongolo ukuthi kwehle leli zinga labantu besilo lokuxabana. Kahle kahle abantu abadala ingxabano umjolo njengamanje wona ukhuphula izinga abantu bashana bese kuba isekhaya, abantu basekhaya nabo ekhaya indlala ibanga i-GBV kube abantu abahlala ndawonye abaganene nabo futhi bayahlumana, kunama-divorce amaningi enzakalayo. So uNdlunkulu ufisa ukungenelela afake ukuthi hayibo ngale komuntu kukhona ukuphila, kukhona inhlonipho. Mase sikhumbula ukuthi singobani, siwuZulu thina owayephila kanjani, ekhula kanjani, i-GBV ingancipha. So ungenelela njengeNdlunkulu, iNdlunkulu yonke iyalwisana nesihlava se-GBV. uNdlunkulu ufice vele eNdlunkulu bephikisana nayo i-GBV. So nje ubayede njengoba ubayede ungemenye yamanxusa lokulekelela amadoda ukuthi awabe amadoda avikele abantu besifazane ney'ngane. Zonke isikhathi uma ekhuluma umuntu omdala okuyindlulamithi yamakhosi ikhuthaza amadoda ukuthi awavikele abantu abesifazane ney'ngane ukuze ikwazi lento ukuphumelela, isizwe siphumelele kube yisizwe esinothile, isizwe sikaZulu. Ngaphandle kokuhlonipha ubukhosi bethu
ubukhosi bethu ibona buzosenza ukuthi i-GBV ishone phansi. Ikhona indlulamithi izokwazi ukuthi silekelele noNdlunkulu kaMdolomba uyasiza, bakhona nomkankosi abakhona, kodwa njengamanje ophethe iprogram yasizowakha uNdlunkulu kaMyeni uMdolomba uyena othe cha ayilethe la oPhongolo ukuze sikwazi ukuthi silwe isihlava sokuhlukunyezwa kwey'ngane nabantu besifazane nabantu bebodwa behlukuluzana. Sikhumbule njalo naledi ukuthi naledi media production ukuthi i-GBV ayisho ukuthi abantu besifazane kuphela, namadoda nawo ayahlukumezeka, kunamadoda ashawayo. So njengamanje singenelela kuwo wonke umuntu, asikhethi ibala lamuntu, akukhetha ibala lamuntu, ungowesilisa ungowesifazane. Ukuhlukumeza nje umuntu wesilisa ngoba kuthemba ukuthi wena emakhosini, nayo i-GBV yona leyo. Ukuthi umuntu wesifazane umfonele ungamtholi, ahlukumeze umuntu wesilisa, i-GBV nayo leyo. Ngithokoze kakhulu isikhathi sakho. Okay.